Mahewu, ubungave wena uhola kuthanga njengoba usuhamba uboleka izimali nje ebantwini. Eyi, kusuke kwabeka happy kakhulu uyadleka. Yileyo inkinga yakho. Unede uhole usangane uyibhubhudle imali. Kanti imali ifuna ukuthi uma uyispende uyispende wisely. Angithi uyangibona? Yini uma uyispenda wisely ayipheli yini? Bengizokunika. Yazi bengizokuboleka. Kodwa ngeke ngisakunika ngoba ungijwayela kabi. Buka nansi. Uyayibona? Ngeke usayithola. Hamba la kwami. Yazi uvele wayiweva phambi kwamehlo ami efuna ngibone ukuthi unayo waqeda wangincisha. Ngcono wena mina ngimfice eyiphethe eyibala wendoda. Hayi, Dlimzito. Amen Dlamini. Yeah, Maxwell. Hey Dlamini mfowethu, hey nakho mfethu nginenkinga lapho mfethu nginenkinga yemali lapho. Mancane. Ehhe Maxwell. Oh mfowethu lana mfethu hey ngithi angikhalele mfethu nami la Dlamini mfethu. Ngicela ungincedise mfethu ungiboleke imali engango 200 rand mfethu ngifuna ukuthenga ugesi mfowethu. Hey Maxwell kubi. Kunzima. Nami anginalutho. Isimo nje somnotho sithe uRamaphosa nerandi nedola. Hey kuyabheda. Awu. Hayi. Okay. Alright. La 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 Maxwell. Uma umthola umuntu ongakuboleka imali. Sacela usale usuboleka u400 rand khona nami uzongiboleka u200 rand impilo. Okay. Awusifuni imali. Imali. So uzomboleka imali uma uyithola? Ngimboleke enayo. Hayi ube ngensilimo Dlamini. Hayi kodwa nathi besithatha amashansi. Uyazi usuDlamini unomona kanjani ngemali? Wakwayiza i-welcome tone yakhe. Ile ngoma le ethi hayi akanamali kodwa ufuna yonke into. Ufuna uzwe ukuthi ngeke uzoyithole ngempela imali njengoba ufona nje. Yini welcome tone? Hawu, awuyazi i-welcome tone? I-welcome tone ile ngoma le edlala uma ufonela umuntu. Oh. Yini photosynthesis? Yini photosynthesis? Awuyazi photosynthesis useka nje? Yini photosynthesis? Angiyazi. Bengifuna ukukuprovela ukuthi ziningi nawe izinto ongazazi. So ayekela ukuphapha. Hayi hayi, asingaxabani sodwa. Umuntu oyi-enemy lana uDlamini. Yeah right. Yabona Messi ngicela simsize. Fanele simtshela khokhe. Nothing for mahala. Yeah man. Yeah. Hey omadoda. Hey yazi ngiyaqonqothela lapha ekhaya ngizama ukushayelela uthayela engidinga umuntu ozongibambisa ningisize phela. Hayi qala uzosikhokhela malini. There's nothing for mahala homie. Yeah man. Awu. Hayi cha. Okokunikhokhela okuyinkece bengingekho kwi-budget. Bengithi mina njengabafowethu uma siqeda ukusebenza sizobe sesishaya la. Kodwa ke hayi kulungile. Hayi ngeke phela uzosithenga ngotshwala. Ngeke usithenge ngotshwala. Or kanjani Mahewu? Hawu Mahewu. Hayi mina bengivela imali ngiyifunela ukuyokhipha ibhabhalazi so sengi right. Oh nami bengidlala aningilinde awu. Hey.